Kuthiwa uNdaleka uhamba ethumba izinkomo. Kutsho ukuthi impi singaqhamuka duze labantu bami. Nkosi, kubalulekile ukuthi ibutho liphume liyebona ukuthi kwenzakalani ematojeni. Mhlonga, isivumelwano sake sabakhona. Yikho ngifuna umncumbatha ayexoxisana labo njalo. Manje mncumbatha, njengoba ulohambo olukhulu kangaka, ngeke silinde. Ngiyakuzwa Mkhithika. Ngeke sibeke ithemba kusivumelwano lesi. Phela esakuqala basephula. Kwabalanda. Ngakungenzeka ukuthi impi iqhamuke. Yiwaphi amabutho aseduze? UMajijili lomhabahaba basemangweni. Kodwa izwa ngendaba yiyo ekhona eduze. Kule jaha lakoMadlenya elingawakhokhela amabutho. Umbiko kaMadlenya nguye othenjiweyo ebuthweni lezwa ngendaba.